Yes. Yeah. Asipingelela bonke umuntu okhona njengamanje nabangenayo sicela ushare le video njengoba ngithi namhlanje sizokhuluma ngendaba enkulu ahlala beyibuza abantu ethi isipoki semali noma isipoki somlungu Kona sengeze ngephakathi ngithengela ngenhliziyo kwamasona bathi umnyundeni mayithi dali ngisendleleni sengifinyelele kuwe. Okay. Kona biza abanye abantu wena ngabantu abanje ngamali bawu19. Ababiza nabantu ongenayo share ivideo le. Abantu bafuna ukuzwa ngale nto ethi isipoki somlungu ukuthi kanti isebenza kanjani. Yabona kana lezi bengenile share ivideo ke le. Abantu abafela ama-25 noma ku-30 abasonde nabantu siqale sikhulume manje ngesipoki somlungu ngoba khona abantu befuna ukuchazela befuna ukwazi ukuthi isipoki somlungu sisebenza kanjani. Ngithembela ngenhliziyo kwamasondo umnyundeni awubiza abanye abantu wasilinda abantu asondele kuphula mfana. Okay. Njengamanje ngiyabona abantu bengenile sebengena abantu bashayela abantu. Okay. Kuna ngendaba enkulu ethinta isipoki somlungu bathi amaswati sepokwe. Mwalibali number sithinta kuyona 0603075467. Mawunombuzo ufuna ukukhuluma nathi ngale ndaba ethinta isipoki somlungu. Okay, asikele sijule manje. Asikele sigijime bakhumbula abantu esibathe ukuthi besithe sizoba nabantu noma sizokhuluma nani ngathi mina sizoba kusiyaviva siphinde sibe la. Okay, ngoliza kakhulu lokho siphakamisekile kodwa ngathi mina njengoba ngithembisile angabe ngizashintsha isithembiso sami nani angisondele manje ngizokhuluma ngalo msebenzi wesipoki somlungu. Okay. Inkulu ndaba namhlanje sifuna sikhulume ngayo engithembayo ukuthi futhi iyabadinga abantu abaningi. Yike ngithe nawe le video share kwabanye abantu idlulise ukuthi nabo bebeze abaningi abantu abahlale bebuza ukuthi kanti isipoki somlungu sona sisebenza kanjani. Bona abantu bangenile bayabuza left and right ngapha nangapha. Bangenile abantu. Akabingelele ngokujwayelekile manje before siqale ukukhuluma. Iyabingelela normally kuhlukuhle imoto enkulu ethwala ezinye imoto i-automatic umshini oyishintshayo. Incwadi encane engafundeki kahle abafazi namadoda bebayifunda yabehlula umhluthu lwezinto zabafazana. Ngiyanibingelela ke nonke amagubhelana nomhlaba
ngibela nje abantu abaphesheya nasibana nokuphi lapho sikhona sanibekela nje nonke ngiyabona abantu bangenile babo 25 nawe ngeke uphinde ushiye kubiza abanye abantu sikhuluma ngendaba enkulu ejulile ethinta siphoku somlungu noma isiphoku semali bakhumbula abantu abaningi thina siphoku sikhuluma ngaso kunomuntu owine 53,000 emalangeni kade siyomenzela isiphoku somlungu so ngibonile ukuthi kungcono noma bachazela abantu abangazi ukuthi ngabe isebenza kanjani futhi idinga umuntu onjani awucabanga umuntu oyiwinele ku-53,000 ufike ngemali ebingaphansi kwaleyo mali engenamali eyikhalela kodwa ungijabulisile ukuthi semasifike isiphoku somlungu emathumeni wayiwinela imali ewu-53,000 khona umuntu ohlelwe ethi mina yazi mina into ebalulekile ukuthi into yaziyo uzokuphilisa sondela kuyona uphile nawe ngoba angimthandi umuntu mina ozothi yazi mina kodwa impilo yakhe imile noma ingayi phambili ukuthi le impilo yakho ukuthi uzwabethi noma yini ungafole mina njengonyama ungibuza ukuthi mkhulu lokhu ngabe kanjani hamba kanjani ngoba yimi umnazo lomsebenzi isiphoku somlungu owenzayo lapha ekhona eJimston uyothola mina ngonyama yini engiwenzayo engikwazi ukuvusa isiphoku zabelungu zisiza abantu emalini so kubalulekile ukuthi inamba yami ngifonele kube mina engichazelayo ukuthi isiphoku somlungu sisebenza kanjani simsisa kanjani umuntu uma sikisa kanjani empilweni yakho phambili kunabantu namhlanje abaphumelele kunabantu abanamabandla kunabantu abangabafundisi abangawuthinta umuthi namhlanje abaphumelele ngaso esibenze ngoba isiphoku somlungu siyakwazi ukwenzela ukuthi kungabe nento ephathayo ezobona ngabantu kuba ukuthi imisebenzi yakho noma ugcina imithetho amasiko ngizowasho ukuthi mina gcina isiko kanje ukwazi ukuya phambili lento lengiyilethela abantu baningi abantu abashaya bephumela ngaphandle athi umuntu mina ngizawufuna into yokuphila afike umuntu ngaphandle angayithonto ayilandile eseyikhipile imali esiningi waphuma ngaphandle okugcineni kuba ukuthi into ade iphumele akayitholi isiphoku somlungu athi mina angilethela abantu basemzansi kuba abantu basemzansi kahle balanda izinto ezowenza bakala iminyaka yokuphila bese balimasa so ngathi mina angilanda isiphoku somlungu into engezukhalela umuntu ukuthi uzophila kanjani umsebenzi kanani wena kuphela ezokulekelela ukuthi impilo yakho mayithathe ibeke yafuka khona ngoba wena uzazi ukuthi wena empilweni yakho ufuna ukuyaphi noma la ukhona uyajabulela yini kuba khona mawujabulela wena ukuthi uhlupheke kulungile hlala khona lapho uhlupheke mawujabulela wena kuba lento iyona kulungile yekela abanye abantu abazazi bafuna empilweni ngoba ngithemba into ebalulekile ukuthi mawuzavela uzoyifuna le kuba ukuthi uyifuna ngoba uyazi uzoyenzani muzi ukuthi ungayifuni into bese uhamba ukhuluma kabi noma ukhuluma kabi ngayo uyibuza kimi uchazele ukuthi na lento esiphoku somlungu abukho umngozi phela ilele lethengona iyaphambili empilweni anawo ehlozo nangomuntu uwine 53,000 efike nemali encane ezofuna lento kodwa uwine 53,000 uhambe ekhaya esenkebe ejabulile nayo fika ingane zakhe ejabule ekhaya manje wena ubhizi uhleli noma uhleli uthi mina hayi mina ngizofuna okuncane ngifuna ukugeza uyogeza kuze kube nini uyohlala ugeza nje wena kuyoze kube nini ugeza sikhona isiphoku somlungu kwangonyama eJimston siza abantu futhi baningi lesibalekelele engithi-ke mina esiphoku somlungu asiphonke umuntu kodwa kuphela wena nawe usifunayo uyayisondelela wena uzofuna isiphoku somlungu futhi egaranta ukuthi siyokulekelela siyokusiza engeke nawo ngonyama angithanda umuntu osehamba kimi mofika ngenyawo ngiyakutshela ukuthi ngifisa ukuthi mawusubuya ubuzohamba ngeyakho imoto lomsebenzi ozela ekhaya ugibele imoto yakho nawe ngiyakuthanda ukuthi mangwenzela into uphinde ubone umehluko wayo angaze babizwa kahle nabantu ngiyakuthanda ukuthi mawufika ekhaya uhluphekile uthola impilo yaphambili mangabe uthi mawubuya nawe uyibona ukuthi hayi sengiright manje into kuyivula ivalo uthi mawubuya nawe uyibona ukuthi hayi sengiright manje impilo yami ngiyayibona yaphambili impilo yami ngiyayibona futhi inomehluko ngithanda umuntu onombuzo ngesiphoku somlungu ngifonele manje 060
0607547 060307547 ngiyabona abantu njengamanje abanansi bawu-36 manje bawunombuzo kulabantu sinabo bawu-36 iba ukuthi bhala umbuzo wakho noma ubhale comment noma ungifonele manje ubuze umbuzo wakho ngesipoko somlungu. Isipoko somlungu siya emathuneni, masifika emathuneni sikuyise khona siyokuphahlela ebusuku sikucela umuntu osebenzisana naye wena. Uma simenza ngendlela ukuthi ke kufuna kwazi wena nilekelelane ilanguage yethu ilanguage encane nje bayazi abantu esibuya khona akufayizi asifinte eningi yileyo la ofunakalayo ngoba kuyosebenza le esipoko somlungu kuba ukuthi mawuhambe uyagembula wena ngani kasini isipoko somlungu siyakulekelela kodwa ngathi mina imali esipoko somlungu angiyifuni cash ngoba kufuna ukuthi vele umthetho wakho uphoqa ukuthi kumele uhlala buwela ekhaya uzokhokha ngikhulise awazi ngoba uzokahle nabantu isipoko somlungu sikuphoqa ukuthi funa uhlala buwela ekhaya uzobhadala uzokhokha bese uyakhuliswa. So isipoko somlungu awukwazi ukuthi usikhokhele cash yiko ngathi abantu bafika nemali ewu-15,000 sibenze isipoko somlungu kube ukuthi uyabona ukuthi wena ulose-39,000 kule mali yokishoda mina njalo ngenyanga ngizoya kwamkhulu noma ngiyokhokha maqala siphakama funa ngibona umkhulu lo ngiyakhokha ngiyakuphakamisa ngalo sikhathi umthetho waso ayifuna imali yakho na cash. Awazi ngoba ngizokahle nabantu ngiyabona abantu bayakhomenta babhala khuluma ngesipoko somlungu okuyisona esisiza abantu ngathi abantu namhlanje bakuzokhuluma ngakho ngoba ngithe bese soba ndawonye nesiyaviva siphakamisana ukuthi okungenzeka sokuze sindawonye magcine izinto zenzeka mhlawumbe zokuthi sibuye khona namhlanje sibe sikhulume nawe sezingakho ngithe ngoba ngabe ngisibele ithatha mina angihloniphe uphinde ngize kini isipoko somlungu ngathi kulo muntu osifunayo obona ngabe asasebenzise bese bona ukuthi sengi-right ngemali uyakwazi ukuthi isipoko somlungu uphinde uzenze mkhulu ngethule mina sengi-right hayi masezwana yini uyakwazi ukuthi wena uthi kimi mkhulu ngethule mina sengi-right. Ngase ngithi-ke namhlanje sifuna abantu esebekhule ngengqondo noma asebenomqondo futhi abazaziyo bafuna nempilweni kubantu labasebephezulu empilweni noma esebefuthi bengastaki bengani sikhona isipoko somlungu futhi ikhona into esiyenzile fule ekhaya engithe namhlanje zokhuluma ngayo kuphela sifuna umuntu osekhulile noma osephusile emqondweni ukuze zokhuluma ngalento eyinjula edinga umuntu wonke noma edinga umuntu abantu asebazi ukuthi mina isithathu sami sempilo sengiqalile kuphela sengifuna phezulu. Sikhona ekhaya into ekhaya noma into isigubhu engiyenzile isigubhu lesi esisiza umuntu osevele siqalekile isithathu sempilo yakhe noma osefuna ukuthi aphambe kakhulu kuloko akayikho laba sikhuluma ngabantu abameli sikhuluma ngabantu umuntu osevele esikhundleni yakusona sikhuluma ngomuntu osevele eqala umsebenzi namagaraji negaraji ley'moto sengivele zikhona ziyathenga kuphela sengifuna kuhlehle angazi masezwana yini unethambeni yakho uyabona ukuthi ngiyaziwa ngiyakubangena abantu kodwa-ke manje sengifuna ukuthi mina imali ngiyibona ngokuningi ukushesha sifuna abantu abanjalo-ke manje sibalandela into esheshayo futhi njengokusho kwabo ikhona automatic njengoba ngithe mina ngiyi-automatic umshini oyishintshayo so leli ekhaya uzolanda automatic sikhona isigubhu esekuthiwa i-automatic esokusiza futhi noma engithembayo ukuthi ngoba ngisenzile sizokulekelela wena osuvele usuphezulu landa automatic umshini oyishintshayo edlula noma kuthiwa kuyenyukela zivaleke izitha noma kuthiwa kuyehlela kuthiwa kunamawa okumele uvele kona libhizinisi lakho kodwa automatic ngoba iyenziwe yenzele ukuthi awungastaki empilweni automatic ifuna abantu ukuthi bevele beqala empilweni i-45,000 asidiphosit i-automatic njengoba i-45,000 automatic sibekela imigomo yokuthi ngo-3 weeks automatic ususibona impumela yayo ngamaviki amathathu automatic uyebona impumela yayo kodwa i-45,000 asidiphosit sifunela abantu esebevele sebesebona ibhizinisi eliqalile selivele liphakamile kuphela ukuze ngifuna ukuthi likhuphuke kakhulu ngazi uma ngizwa kahle yiyo ngithe
sifuna namhlanje abantu abaphusile emqondweni. Hayi umuntu wena mangabuwazi ukuthi awuqualify uthatha automatic. Ungaphazamisa abantu abayidinga automatic ngoba kunabantu abavele bephezulu empilweni kodwa kuphela sebefuna into ezobaphakamisa kakhulu bengabesama. Ikhona automatic isikhumbuzo 45,000 ezingadeposithwa esiphuma nje ngo-45,000 sikulekelele esinoma ngabe kuthiwa bayavala izitha asivimbeki noma bethi bayavala akufika uma ngithenga automatic noma kwehlela kuthiwa kunamawa asiphoseke wena noma awumi wena noma kuthiwa kuyenyukwela kuyintaba udlula wena kuyintaba ibhizinisi lakho liye phambili lingami. Automatic umthini oyishintshayo ifuna abantu umuntu ozovele phezulu empilweni ezomthatha impela la afuna khona 45,000 no deposit iphuma nje njalo kodwa sekukunika kanti 3 weeks futhi uzoyibona izimanga. Yebone bangidlali yebone namhlanje ngithe sifuna abantu abazazi noma sifuna abantu sebekhulula umqondo. Ngithe ngani abantu abasomqondo omncane ofana wengane abayengi beyolala ngoba manje sikhuluma nabantu abafuna uvusa imizi yabo noma sikhuluma nabantu abazazi ukuthi bona bafuna ukuyaphi ngempilo. Ngoba ukhona umuntu uyayiphakamisa abanye abantu entweni ezobasiza. Umbona umuntu engene akhuluma uthanda kwakhe aphakamisa umuntu obezazi kulento eyifuna. Automatic khona manje ubona umbuzo ngeautomatic. Shaya njengamanje 060 3075 467. Ungonyaka eJimistini eDelmo Park lapho uzothola khona enambeni efanayo ethi 076 70 55 196. Ngonyaka eJimistini eDelmo Park eJohannesburg uzongithola kuyo inamba efanayo 060 3075 46 njola inamba yesigodlweni 076 70 55 196. Angiyiphindile inamba ibhale phansi yesigodlweni mangabe ufuna ukuthi ukhulume noma ubuze kahle ngeautomatic. Automatic mawufuna ubuza kahle basifuna ohlelweni uzongishela le namba 076 70 55 196. Mangabe ufuna ukubuza njengamanje umukelekile lapha ohlelweni shaya inamba le njengamanje 060 30 75 467. Sithazele ngoautomatic mangabe ufuna ngoba ngithe automatic ufuna umuntu vele sewazi ukuthi mina sempilweni sengikude ngamanje unebhizinisi lami seliphezulu amathenda ami umuntu amathenga phela ngifuna ngala staff mina noma imisebenzi yami ama-contract ami ngiyawathola kodwa awangijabulisi. Landa automatic 45,000 isigubhu sakhona sikunika 3 weeks futhi angeke 3 weeks idlule ungayiboni izimanga. 3 weeks guarantee yami automatic engicela ukuthi-ke nawe udlulisela kwabanye ngoba baningi abantu abayidingayo automatic noma baningi abantu empilweni befuthi bavele baphakame bengabe ngoba lento ayisinto eyabantu abafuna ukuqala isitali sempilo. Lengikhuluma ngayo ngithe sifuna abantu sebekhulile sifuna abantu asebazazi bafunana. Engazi ingane esikole automatic vele ingaqala ukuza nangayo ngoba vele ayiqualify automatic. Ngidinga abantu asebekhulile abantu abazazi bafunana. Automatic izokulekelela, automatic izokusiza. Ikwanguzethela ngonyama inamba lefanayo 076 70 55 196. Ngicela ukuthi ushayele ebhinqa manje abantu abawu5 noma abantu abawu10 ukuthi bayithole nabo abantu abaseGoli. Isikhathi labekhona isisekhonda ngizophinde ngibayele ngasemakhaya angazi uzobaningi kodwa njengamanje labaseGoli ngisekhona eJimistini ngizatholakala angade kakhulu ngizenza weekend yakusasa nakulela vika ngosho ukuthi how many days kodwa le weekend yakusasa ngikhona eGoli kusasa. Engisho ukuthi abantu baseGoli mangabe uyazi ukuthi wena mina ngapha ngonyama funa ngiyokwenza into zami noma ngiyokwenzani sondela kuseeni sondela kusala esigodlweni wahlala ngonyama uzothola indlela noma uzoya ngasekhaya afika ahlala 2 weeks ubuye bese uyakhala ukuthi umkhulu ngimtholi. Kanti uma ngimemeza noma ngintshela ukuthi nawe lapho khona sondela bukhona nawe uyazazi lapha onto edingayo ngoba uzoba nendlela mangabe khona udinga ngokusheshsha yibe ukuthi angibona wena kusenesikhathi yibe ukuthi angibona kusenesikhathi sikhulume ungitshela ukuthi wena yini edingayo yini efunayo wena yini edingayo empilweni yakho. Sengizobaleka bakwethu sengizohamba sengizoliva uhlelo lethu kuphela ngithi-ke
nawe ukhona bakwethu nawe ukhona akube ukuthi ke abantu abaningi ngoba ngithemba ngikhuluma ngendaba enkulu noma ngikhuluma ngendoda engithembayo ngikhuluma isipho somlungu ngikhuluma nange-automatic isigubhu esihlala for 3 weeks sikusize sikunike into eyifunayo ngabe umfundisi ngabe uyinyanga ufuna phamba umsebenzi wakho umuntu wamathenda umuntu wamathaveni uyini uyazi ukuthi wenzani empilweni ngiyaphendula ngifuna kusheshe mina automatic uzokusiza naye isipho somlungu sibasizile abantu futhi abanye basamele imphumela abanye basamele isiphakame abanye isiphakeme isipho somlungu sithathe nawe asibambe nango besifonelayo sibuze ukuthi yeke lapho asikubingelele siyaphila kunjani siyaphila kana kunjani siyaphila yebo bengikubuza ukuthi lapha eMtuba uzofika uzizongathi uzofika eMtuba uhlala ngosuku ngizoba seMtuba khehle yabona nje sisuka manje ngiyacabanga ngeviki elizayo memezela zoba ngapha eMtuba ngoba manje mina ngila eThekwini manje ngiyabona ukuthi eGoli kuzoba kude kanti bengifuna ulahlelo langomsombuluko kodwa manje ngoba uzobe ukufishi ngicabanga ukuthi kuningi engizokwenza ulungile khehle zoba seMtuba sizomemezela khona la noma sizobhala khona ama eseMtuba asiyacela mkhulu wami manje engathi ungafika nje mase kuzophela inyanga kulungile khehle sonza kanjalo njengobusho kulungile danke bantu bakithi nawe ngithe sifuna umuntu osephusile ngomqondo inamba sifona kena njengamanje 0603075467 0603075467 sibambe kule namba mawungabe unento ufuna ukubuza ufuna ukukhuluma uthini sibambe kule namba njengamanje ubuze okubuzayo sikhuluma ngeautomatic isigubhu se45,000 esizosiza abantu engithenga izideposit sizilanda ngemali epheli imali ucash 3 weeks uzobe ubona umehluko mangabe useNatali uzoba seNatali kulamalanga esiyabona mangabe useGoli sondele eGoli wena sekho leGoli ngoba ngithezi kulosifunayo akasondele eGoli simelekelele isipho somlungu futhi sisatholakala ngoba khona umuntu wayethi yazi mkhulu okunye angazi uma ukuthwala yini bantu bakithi umbuzo uma unombuzo lezinto sikunika ithuba njengamanje ubuze umbuzo wakho mangabe usaba ubuza phambi kwabantu uphinde uvule eceleni ubuze ngichazele kodwa bekusekuhle manje phambi kwabantu noma phambi lesikhathi sonke ukuthi wangibuza ngasekho busy ngikuchazele ngeautomatic asinto embi akusinto nemthetho akusinto nemdanti kuphela isigubhu esikelela wena empilweni yakho impilo yakho ayiye phambili ngithulile ngahamba ngazenza lezi zinto ngokuhlohlona kwazo ngabenzela abantu kodwa automatic mawuzoyithatha la ekhaya ngihlole kabili ngoba kwangonyama siyahlola ngokwesithunywa ngiphinde ngihlole ngamathambo ngoba ngenyanga mina njalo angisisa yona ngisumthandazi kuphela ngoba hlushwa ukuthi abantu abantu ababayiza yona bevuze bezinyanga noma hlela abantu abavule bathubela amanzi bevuze belapha abantu abasiboyela ukunyanga mina ngisayela ukuthi nginyanga manje nje uma ngisemnyangeni nyangela emnyangeni ngiyahlola ngesithunywa ngiphinde ngihlola ngamathambo nginyanga ephelele engahloti ngiyahlola ngamathambo ngiphinde ngihlola ngamathambo ngiphinde ngishaya nesithunywa umhlahla labe dlozi ngiphelele ngoba into esilimaza ukuthi laba emnyangeni abantu abanye bekhulumaza athembi ukuba silimazo izayoni noma silimaza abaprofit abadibe bethatha umbole kusasa usenza igubhu nomsenzayo kanti akusiwo manje makanawo amandla okwenza leyo nto niyasilimaza noma niyabalimaza abantu bakithi kusasa abantu bayakhala abathola usizo kanti nenza izinto noma abenganikwanga zona ukuthi nizenze ebantwini iyangidina lento mangabe ukhona umuntu owenza lokho la owambadisa ukuthi akakumprofit angavukisa lesigubhu mangabe ufuna amandla ukuthi ikwenze igubhu akaze ngonyama imnikeze angavele evuke amandla ukukhulula abantu usevuka usenza igubhu
Mawune ukhulela abantu ukhulela kuphela. Mawu ungathola amandla okwenza izinto, uzophonda ukuthi uyenze, awunikwanga amandla ayo. Bahluphekile abantu. Njengoba nesibisi mangabe ngizwe umuntu ekhala ukuthi ngama ngihluphekile ngiyofuna ukuphila. Ngangithola ukuphila noma igcino manje. Uyazi umuntu othi mangabe kahle umuntu esize thina ngasebamba nefoni yakhe. Bahluphekile abantu bakithi. Asiye ukudlala ngabantu, abantu bayokudlala ngabantu umuntu ezehluphekile. Abantu bayakhohliseka, bathula ngey'moto, thola ngey'moto, ufika imoto eziwu-7 eziwu-8, umuntu akhohliseke, agijima athi ngilande nawo umuthi. Noma ngilande nangu loya muntu unento. Akanayo, kama akanayo, ulande into yakhe naye ezosiza yena. Imthengele imoto zakhe lezo, imthengele imoto eningi. Akanayo akazoyinika wena. Ngoba abantu bakithi bafuna bevula amehlo. Bakhanyisela abantu umuntu agijima athi yena unomuzi omkhulu usebenzele edrobheni, unemoto eziwu-7. Ulanda into yakhe ezomenzela imali. Akanayo akazoyinika wena. Awazoba ngizwa kahle yini? Khuluma nani ngoba ngibuhlungu. Khuluma nani ngoba ngibuhlungu abantu abafika esigodlweni nje umuntu efuna uyakhala, umuntu uyabalisa. Ukwelapha noma iya umuntu ngoba wena ikhona ekubiza ukuthi hamba kuyena. Musukuya ngoba ubona imoto zakhe. Musukuya umuntu ubona imoto. Mina zami imoto ehlala endlini ngihlala khona. Esikhona noma imoto noma embili. Ezami ehlala endlini noma ngibukisi mina. Futhi ayo competition. Noma ngithenga imoto engithenga so ngezami. Awuzona izokubukwa. Ingalo zami imoto ngiyibeka endlini. Thatha imoto engidriver ngesikhodlweni. Hlushwa ukuthi manje hlushwa i-competition. Competition le nabantu abakhohlisa. Thina umuntu esendaweni edonga noma esenga bathi ubona imoto. Ubona inyanga enemoto eningi ngaye ukuthi leyo nyanga inomuso kulapha. Hlukahlukene kuyenzeka inyanga ibe nemoto eningi kodwa ihluleke ukulapha. Kuyenzeka inyanga uye kuyona kade uyibona uduke kahle noma uzikhuluma khona. Uma ufika esigodlweni ayikwazi ukuhlolela into ongayenzi tshela umbudala. Iya kumuntu ngoba uyeza ukuthi into engibhushada ngiyekuyena. Leyo ngikhuluma ngoba ngiphatha kabi ngoba abantu abaningi bafika sebekhala. Abantu abaningi bafika ngonyaka sebekhala ngithi nami kungithinte kabi ukuthi uyazi ibuhlungu ngoba nizele ekhaya nikhala ngoba mina le ekhaya ngozwela ukuthi ngiyakuzwela ngoba behluphekile. Kodwa ngibuhlungu ngoba abantu bakithi bazobe behluphekile bakhala inyembezi. Igcina bakuthola ukuphila abantu begcina bakhala ngemali abayikhipha ezinkulu engakebizwana kodwa ukuphila bengakutholi. So ngisho ukuthi mangabe ngoba ngikhona automatic umshini oyishintshayo engithemba ukuthi nawe uzokulekelela nawe uzokusiza. Funa abantu njengamanje ngifuna ukwenza example ngabantu abazoba 15 abazobuya la ekhaya bezofakaza ukuthi umkhulu ungenzeka automatic ngibona imnyakazo yayo. Funa abantu abawu-15 kuqala abazoshesha ngibenzele automatic bebuye bezokhuluma la ekhaya ukuthi ngiyabona imanga zalesigubhu of 45,000. Funa abantu abawu-15 kuphela abazoza bephinde bebuye bezoba ufakazi la ekhaya naku-YouTube channel ekhaya bephinde bafakaze ukuthi sibonile imanga zakhona umkhulu ungenzela. Baphinde baveze izinto ababhizinisi empilo ngoba angizona namanga mina. Angizona into vele akholisa abantu. Athi mina ngisizakele mina aveze imali ayiboleka kwenyanga. Ithi inyanga aveza le mali yami. Angizona namanga. Ngifuna umuntu ozovela nofakazi ukuthi yena wenza empilweni. Yini ibhizinisi ngayo. Mina ngimsiziphi, ngimthathe ngambeka. Baba ngithi automatic ithi ngabantu njengamanje abantu abawu-15 kuphela. Abantu abawu-15 njengamanje iyanela abantu abawu-15. Ibona bazoba nenhlahla bazofika beyithola. Boba nenhlahla bangaqala. Ongenzeka bazofuza unamba 16 17 umiswe kusenziwa ngoba njengamanje sikhande amandla ekhuphe ezo-15 ezosiza abantu ezolekela abantu. Uyazazi uphesheya wena kuphi. Akube ukuthi uyangifonela noma mangabe uwazi ukuthi wena uzokwazi ukufona noma mawuzothi usekhona wona esigodlweni
Sifeze kuhlole lekhaya hlala ngendlela embi automatically kuphatha ukuthi uhlole kabili angihlala ngesithunywa phinde ngihlala ngamathambo ngihlala amathambo avume nawe ukuthi automatic wena izokulekelela noma izosebenza kuwena 45,000 mangabe wazi ukuthi wena awudingi awuqualify kuya lapha ungaphazamisa abantu abayidingayo ungaphakamisa ingane zabantu ezazi empilweni sefuna ukuyapha empilweni kunabantu amakhaya kuba amamile kunabantu umuntu wathi uyasebenza unebhizinisi kodwa la kuthi uno-2 room ekhaya khona umuntu uzomthola akhuluma athanda abantu ama-comment mhlawumbe akanawo noRondo ulela kwagogo akanawo noRondo ulela kwagogo kodwa mangabe kuletha usizo ozosiza abantu adelela inyanga lisebenzile emhlabeni adelela inyanga enezinto zayo akhuluma athanda wakhe inyanga enomuzi wayo yakhile umntwana kwaRondo ngenalutho lento ngilethela abantu ukuthi abantu izobasiza izobalekelela nomuzi wami mina ngathi empilweni nemoto zami mina ngihamba ngazo kuphela ngilethela abantu ukuthi abantu bethola ukuphila beye phambili ngiyabona abantu asekho umuntu onombuzo ngale sikhuluma ngayo ngithe onombuzo 0603075467 hayi uzoba ngikhuluma kanje ukuthi ngikhuluma kanje ngoba ngibhlungu kakhulu ngibhlungu abantu ngiyabakhathalela abantu mina ngiyabakhathalela ama-customer ama-client eza kumina hluphekile mangabe kuza abantu kumina sebefika beneyikhalo kuyangikhathaza lokho ngibhlungu kodwa ngithi nawe usengaphila la ekhaya nawe la ekhaya usengaphila ikhona automatic isigubhu senza imali for 3 weeks sokulekelela ikhona automatic engithembayo ukuthi izokusiza nawe ukhona umuntu oyishintshayo ithole automatic nawe izokulekelela izokuthatha impela ufika khona izokuthatha kusize izokuthatha kwenzele lokho okufunayo i-automatic ukuthi uyishintsha kanza kwethu sengikhulumile ngiyabona abantu abaningi babhalile left and right ngoba ngenxa yobuningi benu bakwethu ngicabanga ukuthi angeke ngikwazi ukuthi ngifunde nonke ngiyabona nibaningi nibhalile kodwa ngeke ngikwazi ukuthi njengamanje ngifunde nonke kuphela kuyoba ukuthi okungijabulisayo ukuthi abantu ekhaya ngiyabona abahleli nathi baningi futhi lokho sikhulumayo bayajabulela abantu noma kuyabajabulisa engithi-ke njengamanje nawe lapha ekhaya ngiyakuthanda futhi nginikhonzile mina nginikhonzile nonke ngiyabona abantu abalekile bangabawu-19 lokho kuyangijabulisa ukuthi kulekho abantu abawu-19 sisesohlelweni Dr. Ngonyama indoda eyohlala ehlele eqinisweni indoda futhi engenandaba futhi indoda ongeke isibhamu anginasibhamu mina ngigade ngaso anginasibhamu anginamanyala engofihlayo enyangeni anginasimanga ngisifihla enyangeni ukuthi ngizama ukuthi ngizokutshwa ngabantu umuthi wami ngiyawuthemba mina ukuthi uzongenzela into engiyifunayo ngiyawuthemba umuthi wami ukuthi uzongigada mina uma ngabe khona umuntu othunywe kabi mina anginasibhamu mina anginamanyala engofihlayo khuliswe indoda mina ebigada umuthi ebigaya umuthi uyilekelele ingakho na bodyguard mina nginasibhamu esengigadayo angiphelezela mina ngayimona ezisikela ngemuva ngihamba ngiyimi nje ngiye lapha ngiyakhona ngoba ngiyawuthemba umuthi angikwazi ukunika umuthi ozokuqinisa noma uzogada ekubeni igade ngebhamu mina angazi mangizwa kahle yini angikwazi ukunika umuthi ozogada wena ozokuqinisa ekubeni mawufika esigodlweni nakade ngebhamu yini umuthi ungangikhathi mina yini umuthi ungangisizi mina ungungikhathi yini igade ngebhamu mina manginomuthi oyigada manginomuthi oyiqinisa wayengangisizi lomuthi mina yebo neba ngikwazi ukuthi ngikade ngebhamu ebeni umuthi wami ngiyawuthemba mina so lokho ngikhuluma ngoba ngidinga ukuthi abantu bahluphekile badinga usizo so i-automatic ikhona izokusiza izokulekelela izokuthatha kuyise phambili iyokuthatha ekusiza engithi nawe la ukhona mangabe udinga automatic angikhethe bala muntu mina automatic uyazathi ufuna empilweni ufuna ukuyaphi ufuna ukusuka pheli akuba uduna automatic iyakulekelela angiphume kanje ngani zakwethu angiphume ngayo insizwa ongene ngayo ngiyanthanda iyanthanda abnormal
iyanthanda imoto enkulu ingudlugudlu ethwala ezinye imoto iyanthanda automatic umshini oyishintshayo iyanthanda incwadi manje ngafundeki hlabafana namadoda uhlula bathakathi uyanthanda msale kahle angiphuma ngomnyundeni kwamasonto sengiyaphuma manje ngiyaphuma ngenziwe sematoba kwamasonto bathi umnyundeni ngiyaphuma ngiyavayisa manje ngiyanthanda nonke lapha eWundini noma lapha kuFacebook ngiyanthanda Facebook page mhlayene nami noma nami uhlala ngenani ngimchazele ngiyanthanda asiphume kahle number ekhaya 0767055196 inamba ozongithinta kuyona ozongithola kuyona umuntu nombuzo mungafuna esigodlweni sikudirect siyabonga bamba leyo number le asiphume kanje